Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kubi nakubi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Umgweyankomo Sovukazi Mvuleni intokazi zalama Mkhize. Lolu hlelo lusibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashelwe i-guest yami ezongichazela kabanzi ukuthi bayigila ngani nanokuthi ke engabe sihilile yini. Sike simuze ukuthi engabe siphathelene. Sawona. Sawona somunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Igama uDofu wanto lesibongo ngisuka khona la kwaDukuza ngikuhlala la khona ngala ngaseThekwini nginokuhlala la eNtozo. Oh, ukhulele kuphi? I was born and grew up endaweni yaseShowe ngaphansi kwendawo kuthiwa iNuyaya. Oh, okay. Benjani nje impilo nje usakhula? Hayi impilo ngisho ngithi beyi right bekungekho bekutheni okuyisimanga but then bekuphileka nje kahle. Yeah, bekuphileka nje kahle akukho. Okay. So vele sithatha usibeke ukuthi bagila ngani? Ugila wami ngisho ukuthi ngingasho ngithi bengise Cape Town lapho. So mangise Cape Town bengivashela siswami uhlala eCape Town. Khona kusho nje ngangifikile khona ngivakashile because angihlala isikhathi esiningi but ngiyafika ngiphinde ngibuye ngihambe. So it was my first time ke ngikhona. Kusho kufike usisi evakashile mevakashile uthi malume kuSibari wami. Oh, okay. Yes. Kusho ukuthi athuke mingifica ngisendlini like ube nga expectanga umuntu ofana nami angazi ukuthi why uthi ofana nawe? Ingoba nginje. Unjani? Ngijele nje. So I think wenga expectanga ufica umuntu ofana nami futhi wengekho awe ukuthi bakhona abanye abantu abakhona because wazi ukuthi uSibari ingane yakhe usisi wami. So mengifika ekitchen uyangena yabo uthi uzoyithathela iclass mefica ufica khona mina. Okay. Yeah, so nje Ushuthi abechoked angazi noma ngihage angazi noma angikhawule yabo so angazi ukuthi yini into eyidala lokho but then ngicabanga ukuthi later sengase ngirealize like yabo kushuthi ke angihage hayi ukuthi angihage ukuthi angikhawule so abuya hayi bese ngivela ngimkhulule mina ngimbingelele kahle hayi sawubona hayi yawo njani hayi ukuthi ufika malami usisika malumekazi wakho kanje hayi abe right so athatheke iclass ahambe aye lapho akade yakhona be use kitchen kahle yena kodwa kahle uya ubuyela laphana eDunning. Oh, okay. Yes. So mefika khona hayi baxoxeke kushuthi nje abechoked abuze kusiswami ukuthi why ungangitshela ukuthi khona umuntu okhona. Hayi bese siswami I know ukuthi cathi sekusinesikhathi sagcina ukuthi sikhulume. Nje kodwa nje hayi usanda kufika naye akaqedi ngisho iviki vele usanda kufikayo. Eshuthi ke lesi silona babuyeke babe khona nje la bahlale hayi nami ngoba vele ungifice vele ngipheka ngala kitchen bengibhizi nje ngipheka ngiqeda ukupheka bese nami ngihambe ngithi hey let me go ngiyothatha ishower then ngibe fresh nami yabo sekule vele sekuntamba sengigezela intambama ke that time so abahambe ke bona hayi maybe buya hayi babuya isengifresh sengigezile yabo sengimuhle Senginomnandi yabo as usually yabo okay hayi kodwa ke phela ngangekho into engangiyisola ukuthi mhlawumbe yena yabo khona she's up to something yabo ushuthi ke ngifike ngizihlalele ngichofa ifoni yami ngifike ngihlale nje kusofa mabe ngena bona bebephumile angazi not babeye kuphi yabo ngifike ngizihlalele ngisicofa ifoni yami bangisicofa ifoni yami lo sisilona hayi ushuthi bangixoxise yabo bakhuluma isiXhosa bona yabo so abesethi siyazi ngiyathanda amaZulu ngikhulumela kamnandi yazo hayi ngisihleke nje lokho kuyabo uthi hayi Lathi lokho singomakhelwane. Sihleke lokho nje singomakhelwane ukuthi kuyasichaza kakhona lokho ukuthi isiZulu sesimnandi kade. Yabo. Isanazi. Ngiyakutshela. Ayishuthi ke nje usisilona isikhulukhuluma abuza ukuthi hayi so ukhona for how long here?
ngithi mina ngikhona nje but ngizoya eGoli because bekunento engibengihamba endaba yaseGoli bengihamba ngithi Johannesburg to Cape Town ngiphinde ngibuye ngithi mina ngizothi shwi eGoli bese ngiyabuya yabo akhuluma nje izinto yabo athi what if ubuyi lapho mhlawumbe umuntu wakhe kunqabela ukuthi ubuye I was like ingena phi talent kodwa futhi ngingamphenduli cause into eyenzeka bona bebe busy bephuza yabo beyishayela iwayini mina ke bengaphuzi ngalosikhathi bengizijilele nje ngisihlalele like hayi baqhubeke bayishayela la iwayini yabo hayi anginakile mina kodwa nje lokho ekhuluma inkinga ngiqalela nako okay athi ngimnezi number yakho number yami oh okay yes abuza uthi ngeke ngingavuma yini uma enganginvite mhlambe ngize endlini yakhe sizodla dinner ngathi mina no it's fine anginankinga I can wasethi okay so uma uthi eGoli ubuya nenike yabo ngathi nayi no ngizobuya fast angeke ngithathe isikhathi eside ngiyabuya okay futhi ke lapho asuke la kade ehleli khona azohlala eduze kwami yabo kanje izini like ufuna ukuhlala eduze kwami nje angibuye kanje yabo okay cha sibukaneke bandla hayi ngimtsheleke ngimchazela athi ucela ngimWhatsApp yabo hayi ngimWhatsApp futhi ngitshela hayi inamba yami check right now iyona le ngeWhatsApp ngayo athi okay ishuthi ke bese abo umuntu mesezokhuluma azancike kwena kanje yabo manje angisunderstand it's okay kahle yabo sengiqala ukuba naloko ukuthi ayibuka kahle uphuzo oludakayo selungenile nje hayi lona selungenile lona kodwa hayi kakhulu phela usakwazi ukuhamba like akayazi ukuthi uyadidizela athi akasaboni lutho hayi cause nokuthi futhi into eyenza ukuthi ngithi la belingakangeni kakhulu is because uma sisikhuluma ngakusasa lonto ngiyayibona ukuthi kushuthi hayi into vele umuntu obevele iqondile yabo yes so lo sisilona kaye athi hayi no ucela siphumele eminyango ke manje ucela ukukhuluma nami kahle eminyango okay oh hayi singaphumela eminyango aqala sisahleli khona kanje sesihleli nje sobabili la and usiyahleba akasafuni ukuthi bezwe ke abantu esihleli nabo because sihleli athi sihleli sobabili sihleli nje sonke etaningi yabo abuza ucela ukubuza uthi yadetha namantombazana yazi angibuze kanje ekusukela kanje sure okay bese ngithi mina yazi vele ngibe choke lo mbuzo uthi ayibona umuntu lo nalombuzo yabo uqhamukaphi ayi besana ngithi mina ngihleke ngithi hayi why uza lo mbuzo lo nathi yena hayi cha uyabuza nje athi okay ngiyabona ukuthi awucomfortable ngicela siphumele eminyango so wazuza isikhulume nawe kahle okay cha siphumele eminyango guys asifika ke eminyango hayi ngabuza ibhadi ke hayi lapho hayi kwenzakalani iza nazo ungashi nokugoda hayi lapho lapho phake lapha like kunabantu eminyango cause kwakunabantu nje yabo cause kwakube kunomcimbi so bekunabantu abebephuza nje behleli la outside then umalumekazi wakhe bangaphakathi endlini okay cause into enza ukuthi ethi asiphume yena ingoba vele ubalekela lento uyabona vele ukuthi angikho comfortable yeah cause vele like nami yabo ezizinto akuzona izinto ovesana izibhadlu nje uyikhuluma but yena the way akavela abangayo wavela wakhuluma nje kodwa futhi at the same time wabuya acabanga ukuthi no yazi lento asiphumele ngaphandle siyikhulumi kahle so amasifika lapha hayi hey ngicela nje ungitshela sikwenzakalani manifika lapha eminyango hayi masifika lapha eminyango hayi afike usicabandla ayangiqabule Nkosi yami bandla hayi kancane futhi hayi kancane futhi kwaba serious nje impela hayi nami ngayithula ngenjoya ke nami yabo apha amahloni manje sese sobabili phela vele singale manje hayibo hey so after that yeah emva lokho ke into eyenzekile one bebehamba ngemoto yabo because bafikile abantu abebehamba nabo bafike so sekumele bahambe uthi yena asafuna ukuhamba hawu akasazohamba uzolala lana okay ke ngeke phela kulungile umuntu lo muntu uphuzile mina angiphuzile lento eyenzekayo ngathini like ish
yabo kwamini ngifakela amahloni because angiphuzile yena vele uphuzile akanandaba Right, yeah. uthi uyamkhuza ekutshela ukuthi hey anginandaba mina so kwagcina ke ngikwazile ukuthi ngizama ukuyicover indaba yakhe but into esikhona ke esiyenzeka sebonke labantu sebebuka mina because mina I'm not drunk yena uphuzile so wonke umuntu usebuka mina so kahle kwenzakalani yabo so yaba nje ilonto kanjalo ke one into enkingi ukuthi ekhaya abayazi impilo yami yabo kodwa I think vele bayangibona ukuthi okay Abazi kanjani akazozo wahlala nabo phansi bachazela ngawo ukuthi no angazi isizathu First kunzima kakhulu ukuthi uyichaze into enjengalena like ke kube ngcono ukuthi bayifind out lebona yabo ngendlela yabo because ngeke kuze kube lula ukuthi ngivele ngifethe la like hey nina hey mina nginje cha Ima ngokuzalwa unje noma mhlambe khona la kwenzeke kwashintsheka khona No ngingasho ngithi ngokuzalwa ngizalwe ngikanjena but ngenxa yokuthi besikhule sisonta because mina I was born and grew up endaweni yasemakhaya nje so endaweni yasemakhaya bekwazi ukuthi emakhaya kuyasontiwe isikhathi esiningi so ekhaya ke nami ngazalwa ke ngasonta kodwa nje ugqoka ikhindi nani bengikhule nje ngiqala ukukhule ngiphila nabafana ngikhule ngilwisa inkomo mina yabo phile nje leyo mpilo leyo yokuba nje like samfana nyana yabo so when ngikhula kayi kwangena esontweni ke kwathiwa indaba zamabhuluku umuntu wangenayo phela esontweni ayazi into yabazali sasonta ke sasonta sakhula ke samasikhula kayi manje mawubona umuntu wesilisa ubona umfweni nje hayi ngibona umfowethu yabona ngisho ngaqimba ezetshikize ezenze njani hayi bethi ngibona umfowethu nje cha hayi ngibona umfowethu lapha wacabanga wafika kuphi mhlambe ngokuba nezingane not adopt ngesibeletho sakho hayi lokho isicela kulungile so manje uphi usisi lo naphuma naye yena wena usoba wedwa yena ingqondo yakhe idukusekile kancane uphi manje ngiyadukiseka hayibo hey lapho muhle hayibo cha ukhona yena ngokwakhe ukhona lapha eKapa ya ukhona eKapa iseke yaba khona irelationship noma nagcina nje ngaleso sikhathi isagcina lapho ke ngoba ngase ngifuna ukuthi siqhubeke kodwa phela mina yabo ngase ngifuna ukuthi siqhubeke at the same time ukuthi ulokhu esabuka ukuthi ayingazi ukuthi manje sinobuhlobo because lento besiyenza was not good wayibuka uyena wonke oqhamuka nalezo zinto uyena wonke ofika wazongilinga uyena wonke kengaziza naye zonke yabo so wathi ke no uyacela ukuthi like siyeke lento esiyenzayo noma lento eyenzeka ngambuza ukuthi kodwa uenjoyile ukhisi na what hayi bandla hayi kancane nje ubedaka impela odayi cha wena ukhisi cha uzwile nje ube sefisa ukuthola more kodwa ke ngenxa yokuthi ubona ngathi sizihlobo nanokuthi nami bese sabela ngase imtshela ukuthi mina phela cha mina benganankinga nalento besiyenza bengienjoy kakhulu kabi inkinga ilaba abantu besibuka ukube thina siyabo kahle yonke into bekuzoba right manje yafika kanjani ke le ndaba le kubantu ababenibuka usisi wami ingibe namahloni umalumekazi wakhe nje umalumekazi wakhe angithi usisi wami okay wena uthi sisi yes usisi wami naye usibari because usibari ke uke waba nakho ukukwata ke somewhere somehow ke but at the same time ngababalance futhi no mina bengaphuzile umuntu ongafakaza ilaba behleli la laba akade hamba nabo yena lo sisi lo ukuthi ukwenza kaleni istory sonke hayi nangaphela kusibali waqala kwaba right because bese waqala ukuba nalokho ukuthi ayibuka kahle kwenzala because mefika ngale vele ngoba wajikela ngale naye futhi vele kwakuyinhloso yakhe naye wayefuna ukusibona ukujikela kwakhe ngalena wenza ngathi uyabhema yabo kanti futhi wayefuna ukubona hayi mefica hayi wafica ziyabuya ke ngempela imaki usibaraka ve ekwatela ukuthi mhlambe lento leyenzeka endaweni yakhe mhlambe awubona ukuthi mangabe kuthiwa mhlambe benisendaweni yenu la nizokhululeka khona bese kuthiwa niyayenza ke lento mhlambe ngeke azabe nankinga angazange ukuthi ukwatiswa yini usibari laphana nami ngasala nje ngingazi ukuthi kahle ingoba
oh kwenzakalani but nje ngaba blank uthi why or ayi angazi because naye mhlawumbe ingane le ngiyafana ukuthi ingane yakhe kuMos because ingane yasesiwakhe naye mhlawumbe akazi uthi kanjena ngazi yabo angazanga like serious yena ke ugeli lo owayekuthandile wayethande wena maqondana nawe ngqo noma vele unama feelings ukuthi athande abanye abantu besifazana angazi ke lapho ke anikazi nixoxeni izinifike lapho asikazi sixoxisisa saqala sibuzana ukuthi uKiss kodwa wena uenjoyileni yabo safika lapho hayi washo ukuthi cha bandla uenjoy ngempela kodwa into akasenayo usesabuka ukuthi like it's like ngathi sihlobene because usiswami uthanda umalume wakhe nayoda ngamtshela mina ukuthi ayangiboni ukuthi sihlobene shuthi wena ukuba nje alikho lelo gazi lele enhlobene ngalo ngabe nje umuntu wakho futhi oyimiselelo ngolukhulu ngaye hawu ngempela yabo nje indlela osimala ngayo iyodwa nje ishide hayi yena hayi muhle yena so mangase kwenzeke ifike kuyena le video ngafisa ukuthini yabo mingafika kuyena Nkosi yami yabo nje manje ngamtshela nje ukuthi hayi bandla shem ngiyamthanda nje straight ngimthanda ngempela futhi nje noma ke wafika ngingekho kuleyo ngqondo because labana befika ngangingekho ngempela emqondweni ukuthi yabo kodwa nje wangiconvince nje naye izenzo zakhe hayi ke sekuziwa koKiss ke phela uKiss ushe inyinto weba wethu uKiss ushe inyinto futhi angiphathi khona muzo enjoya ngoba phela lo yayichaka uenjoya lo yathi manje hayi wena awusana inkinga nje nokucamuza umlomo uzwa kahle ukuthi khona izinkambo zikafana hayi wesha iwine kuphela awesha iwine kuphela and akabhemi inkinga ibisizoba lapha ekuthenini kube kuthiwa ke useyabhema uyaphuza uyabhema hayi angikabulike lapho ngizomshaya impela ke straight ke lapho ngizomtshela ilalela ngoba angibhemi futhi nje ukuphuza ngiyathinta nje ngaleso sikhathi so naye ngabona ukuthi hayi kweqwe iwayini lokho hayi kuyeke kodwa ngoba vela hayi akubhemi Nkosi yami ku clean ku right hayi vele ngiqabuleke manje njengoba ukhululeke ukhuluma ngokukhululeka ongaka akekho yena khona naye kwi relationship naye manje hayi bakhona shem bakhona bakhona manje mangase babone le video nje ubukhuluma kanjena hayi baxola phela ngithi ngiyasho ukuthi into eyenzeka kodwa ayiqhubekanga nje into nje yaphelela leyo naye umntana abantu warealize ukuthi hayi cha sizihlobo kwaphela kanjalo so indaba uthi bakhona wayongathi ukhona hayi ukuthi ngiyathi ngithanda nomuntu oyedwa yabo why ishangazi awubandlululi ni inhliziyo yakhe namagumba amaningi inhliziyo yami namagumba amaningi ngoba futhi ngiyakwazi nokubalansisa ke futhi mangabe ngibathengele time share ngibathengela bonke bayazi azibona ukuthi abazi ufihlile yibo abazi kodwa sebeyazi ke manje sebeyazi manje bayibona le video amabeke bayibona nje yabo ozongibuza nje uzoqhatha nami kodwa ke cha ngibathanda bonke ngendlela efanayo mangibathengele airtime she manginemali wonke umuntu umthengele airtime Tshela hayi mangithi 30 rand wonke umuntu ungabikho umuntu othi hayi mina yabo so ongasakuthandi ngokubona le video le shothi naye uvumelekile ngoba wena uJehova uthanda wonke umuntu ongasangithandi yes ngokubuka le video hayi bakhona abangasangithandi ngoba angikhumbula leso sikhathi bengingene inkinga nami yabo kana inkinga abanye abantu bakuthanda umuntu nemali ana inkinga zemoto nami ngibe nezinkinga nje benginazo ke zame zibe zikhona so umuntu awona bese ucela imali bese uyakwata casuka uthi ngithathe mangithi anginayo ngoba uyazi manginayo ngiyakunika so ngafana nganyanya ke nami bakhona ke bona laba abathanda imali abakuthandela ukuthi mawunemali mawunganayo so laba ababekezelayo hawu siyaphusha nabo sinankinga hayi ngiyakuzwa kakhulu but ngifisa ungicacisele la uyokushada ngelanga ngiyafisa wena ukhipha amalobolo ya kufanele ngiyacabanga nenza njani nikhipha amalobolo nje njenga wonke umuntu yes
Oh, okay. Sikhiphe nje amalobolo uyakuthatha uzubowa ke yabona njengoba wakantuli uyashintsha nje isibongo sakho uzoba wakantuli ke Oh, all right. bize nje isibongo sami I know, ngiyakuzwa. Siyabonga kakhulu usivakashela kuhlelo lezi. kubonga mina kakhulu Umbukele lapha ekhaya ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye.